Aliyela sangoma aliyela uhlale ngikhala njalo awungekho zakwethu. I vote no, as you deserve ihlombe, udeserve izandla. Nathatha iflege ndase South Africa. Nayoliphakamisa. Nafika lapha nangadlala. Nafike nenza into enhlezi niyenza la. Nafika nawe anangaba nendaba ukuthi sigathwe nama countries amangake. Nathi bazosikhombisa. Sizokwenza into yethu lathina esiyaziyo. Nawina naphuma kanjalo. Wenzizwa kithi. Siko madoda ngizwa kunyakaza iSouth Africa yonkana ngisabathe ngiyathula ngiyayiziba lento kwangathi nyakaza iAfrica yonke ngathi ngiyaziba ngiyathula kwavela kwanyakaza umhlaba wonke jikelele igama lami ngingumr Friday wabantu uhlelo izwi LAMACIKO angithathi ithuba ngibingelela kunina nonke weyisizwa weyintokazi ngokukhulu ukujabula nokuthokoza sanibonani seliphindela duma lelo zulu izulu lodumo laduma kakhulu laduma lathatha umculi odume ngalendlela eyisimangaliso laduma lathatha insizwa edume ngalendlela eyisimangaliso sikumadoda njengoba nkenazi ukuthi kuhlelo izwi LAMACIKO umr Friday wabantu mina ngisuke nginilethela izindaba zabantu abasendimeni ezobuciko ngiphinde futhi ngibe nengxoxo eyikhethekile nabantu abasendimeni ezobuciko lapho sisuke sithi Untold Story namhlanje sisho kamnandi sithi #Untold Story of Inyathi asuka madoda ngithemba ukuthi Inyathi sayithola ocingweni ndoda madoda asikubingelele sikwamukele kuhlelo izwi LAMACIKO madoda nangalesikhathi ake ngithathe leli thuba kuphi nakuphi la abalalele khona njengamanje nibingelele Inyathi ingane zakwethu umzulu Jacob Sobhuza Nkosi amaSouth Lansokodo umancele ijuice omlungu khona le kulasethe kwakhani Mr Steve nothi Inyathi you must never and ever ngicela ukuthi nje ngibingelele ingane zakwethu ngithi sanibonani sizwe simnyama upumkikizo komama ngifuna ukuzwa intombi zimemeza kakhulu ngifuna ukuzwa insizwa zishawa amakhwele usho umlanga lapha insizwa Inyathi wemfowethu yazi kube ngiyazenzela ngabe ngithi awuyiphinde le ndaba yakho uyazi mfowethu ngihlezi ngikhala ngiyohlezi ngisho ukuthi ngihlezi ngikhala mina indaba ukuthi insizwa ithi insizwa kubo bese ingabi nezibongo insizwa enjani engenayibongo no baba angithanda ukuthi isande kakhulu asenze kanjena mfowethu njengamanje baba ngiyazi ukuthi umbukeli usenakho ukuthi namhlanje sihleli neciko kodwa ke ngaphambi ngalokho sizwile ukuthi Inyathi mfowethu awuzethule kahle njengamanje Inyathi ubani wakabani osuka kuphi mfowethu qhawelami uma ngakhuluma nje ngeNyathi ukhumbulani Mbhenzi ozalelwe endaweni yaseMaritzburg okuyindimeni yomculo kaMaskadi mfowethu ozalelwe endaweni yaseMaritzburg osendimeni yomculo kaMaskadi uqobo uMaskadi mfowethu yebo kunjalo mfowethu mana-ke baba phela masikhuluma ngePietermaritzburg iPietermaritzburg mfowethu inkulu noma ingankulu ngaleyo ndlela leyo akunabe uqhamuke eMaritzburg mama kuphi nePietermaritzburg mfowethu yes qhawulami Inyathi mfowethu noma ukhumbulani uyamthola lapha eMaritzburg kaMnyando intaba enkulu ngakhela inhluthela khona lapha kaMnyando okay mfowethu wakhela inhluthela udabuka kaMnyando mfowethu baba ngizwa kahle insizwa kithi ngizwa kahle yabo ngamvela wembukeli noma wemlaleli wohlelo izwi LAMACIKO uyazi nje indaba umr Friday owena wabantu nawo wakho angikhethebela lo muntu sihleli neNyathi insizwa lapha edidabuka khona lapha ePietermaritzburg lensizwa igxoba uMaskadi kamnandi angazi noma wemfokithi sengiyasala yini angikhumbula ungitshela ukuthi wena usungitshelile isibongo negama lakho mfowethu yebo isibongo ngitshelile Inyathi right kahle Inyathi isibula esibongweni sakaMbhenzi manaki okay igama lethu Inyathi lisukela esibongweni sakaMbhenzi igama lami lomculo lisukela esibongweni sakaMbhenzi igama lami njengoba ukukhumbulana isibongo ngokaMbhenzi so Inyathi ngizwa kahle insizwa kithi nathi ke insizwa kithi indaba lapho ikhona nansi indaba lapho ikhona umbukela kaseqinile nanokuyazi ukuthi Inyathi mfowethu awutshele thina baba ukuthi
uyithola kanjani lento yakho ukuthi wena unekhono lokujabulisa umhlaba wonke jikelele kule ndima yomculo kaMaskadi? Uyiqale nje lapha kuthi usilandise nendaba ukuthi kahle kahle uyithola kanjani ukuthi wena uliciko noma umculi kaMaskadi mfowethu? Shuthi bhuti mangachaza nje ngithe ngisake emabangeni aphansi bekunokuthi mhlambe uma kucula ama-class angaphezulu kwawami, right noma mhlambe isama grade angaphezulu kwami, uthi mhlambe ngaleso sikhathi ngizoke ngilandwe nje eklasini, hayibo nakhona ngizwe mhlambe kwi-assembly ukuthi cha lo mfana unalo iphimbo, mhlambe ke sengiyathathwa ngaleso sikhathi sengiyodlula nalabo abadala, kungagcini-ke lapho engithe ngadlulela futhi right ngokukhula kwamabanga noma ngokuqhubeka kwamabanga sengifike khona high school, nakhona ke ebenginganqeni inkosi yami ukuthi nje naseklasini ngabe senengizenzela i-performance kunakuphi ngizenzela i-performance. So nje into kanjalo ke la sekugcine la sekuvela khona ukuthi kahle kahle ikhona lento okuthiwa inyathi la eyokuthe ngonyaka ka-2023 ngoMarch ngibese ngiya ezweni okuthiwa yike Mozambique, ngihamba ngiphethe yona lento le yesiginci. Mana-ke mfethu, mana-ke kwangathi le ndaba yakho inkulu and inkulu kanjalo inde injalo mfethu, kwangathi mnandi. So mana-ke baba, singakafika eMozambique inini lapho thatha khona siyakuzwa usudlulile esikoleni and mawusengaphakathi esikoleni usho ukuthi lento yakho yomculo yayisivuka ukuthi lalela wendoda amadoda thina siyayizwa le ndlela osifaka kuyona, siyabona ukuthi ubhizi njengamanje uhlanganisa ipen nephepha ulalela uthisha ngapha kuqhuma isibhaxo, thina kahle asifuni uye laphana. Le nto yakho isikhuluma vele usengaphakathi esikoleni njengoba ubalula ukuthi ungangqeni ukuthi ngaphakathi eklasini lapho ufundela khona uvela usukushisa. Sizwe kithi ake sihlale sibeke la inini lapho khona uthatha isinqumo sokuthi njengamanje ngiyahamba ngiyobhekana nemic. Bekunyaka 2016. Unyaka 2016 mfowethu? Unyaka 2016 ngiqala nje cha. Utshela mina ke mfowethu, uqala ngqa ufakwa yini lapha e-studio njengamanje mawusuthi njengamanje no senginqamela ukuthi njengamanje sengithatha isinqumo sokuthi ngiyaphakathi e-studio ngiyorecorda ngiyokwenza umculo. Yiziphi lezi zinto ezingake ezikuphushayo? Uphushwa yini ikhona noma sekunabantu abathe indoda lento yakho ngoba vele into yakho kahle before uyenze noma before uthatha isinqumo sokuthi njengamanje sengiyorecorda uqale nje wayenza yaphila kubantu bayenza abantu yini lesikuphusha njengamanje ukuthi no Nyathi mfowethu hambe urecord uphushwa yini? So ngithe uma kunezinto la ezikoleni because ngalesa sikhathi bengisamncane, right bengisamncane kakhulu, so ngibekithi uma ngicula le ngoma kunengoma yami ethi ngiyohlala enkhala njalo angekho masakwethu bandla okungoma singamadoda. So ngisuma ngicula-ke lapho la ngicula khona abantu bafisa ukuthi bayithole ngendlela abangayithola ngayo, uthola ukuthi-ke abakwazi ukuthi bayithole. Ngase ngicina sengithi no, ake ngizame ukuthi ngiyise studio nangempela-ke ngayenza yafika yenzeka. Wase uthi zama ukuthi uyise studio, so ingoma lena mfowethu ngizwa kahle baba. So ingoma obusuyibhalile ukuthi ubuyishayela yona kodwa ungakaze wayoyirecorda, right? Yebo kunjalo. Ingoma yokuqala yeNyathi le mfowethu? Yebo yona ngoma yokuqala nje yeNyathi, iNyathi iqala nokubhekana nemic. Iyatholakala kuyitolo za online Zizwa kithi? Ngagcina ngiyikhiphile ngenxa yengqinamba engabhekana nayo. Zenzeke ngenye indlela ungafanele yenzeke ngakhona. Ngizwa kahle mfowethu, azi kumadoda uhlelo izwi lamaciko Mr Friday wabantu webalalela ungaphazama ungalingi ugudluka. Lalela nansi ingxoxo phakathi komculi kaMaskadi no Mr Friday wenu wakho wabantu. Lalela baba, ake asisuselana ke usushayile njengamanje usukhipha isingle, wathi mawuyikhipha isingle vele ingoma abantu abaningi sebekade vele beyilangazelela, wasithatha isiqumo wayestudio. Emva lapho kwenzakalani emva lapho? Ithi into yakho mfowethu, ithi into yakho baba. Bese kukhamba isikhathi ke nje. Right. Angana ke nje
namaciko amaningi nokuhlangana ama-group. Right. Ngibe sengingenela enye i-group okuyi-Pride of Africa. Pride of Africa. Right. Esenza izinto eziningi kakhulu. Mana-ke i-Pride of Africa idume ngani yona? I-Pride of Africa yenza iZulu dance. Zulu dance, right? Kunaba nje kancane mfowethu sengenzela nombukeli. Ihlanganisa ama-dance amaningi like isiTswana siyasenza, siyasenza, isiXhosa siyasenza, isiVenda siyasenza. Nje izinhlanga eziningi because kumele sicule lapha, sicule ngayo lolu limi siphinde futhi sidanse ngayo. So iZulu dance yiqembu elihlanganisa. Okay, so ithi into yakhona lapha kwiZulu dance uyamthola umTswana, uyamthola umXhosa, uyamthola umZulu. Ithi into yakhona noma nina beZulu nifike lapha nahlangana bese nenza izinto zezinye inhlanga njengamaXhosa amaZulu. Ithi into yakhona. Yebo kunjalo mfowethu, siyahlangana nje ngoba sila kuleli side sonke. Sihlangane nje singamaZulu. All right. Ngazo zonke lezi zinto ukuze sikwazi ukuthi sizenzele. So iZulu dance ikhona na ema respect. Yebo khona. Mfowethu tshela mina-ke njengoba ukuthi wahlangana leqembu iZulu dance, so nawe likhona yini icwecwe mhlambe lolunye ulimi wathi ukugijima kancane ngalo, mhlambe isiXhosa, mhlambe isiTswana, mhlambe isiSotho? Noma lingekho ke elimaqondana nami. Right, God. Zinye ebesiyishaya nje laphana. Nami ngibuye ngingazizwa sometimes ukuthi kodwa beyize ezinye ilunja bekunezinye inhlanga. Ngithi ngifuna usebele mfowethu ukuthi akho sithi nje fahla uma usushaya mhlambe isiTswana noma isiXhosa noma isiNdebele. Manje ke so uthi angeke ukhona ngoba nawe no, bese ikhona ingoma nje mhlawumbe uma ngingakhumbula ngithi bakhona ingoma besike sayenza lapha ethi aliyela sangoma, aliyela sangoma, aliyela sangoma hiwisa. Ingoma le suka madoda mfowethu. Right. So angikuphazamisi mfowethu, angikuphazamisi. So ingoma leyo okay qhubeka mfowethu, kodwa engifuna ukwazi nanokuthi ingoma yaluphi ulimo mfowethu. Ingoma le besiyisebenzisa ikakhulukazi uma sizokwenza nje isiTswana. isiTswana. Oh yes, sisonke isiZulu. Sisize baba. Yabona njengamanje asazi nokuthi ubusithuka noma ubuthini ngesiZulu ke. Isho ukuthini mfowethu? Le ngoma le ngokuhlangana kahle. Right. Uma ngokuhlangana. Right. So maningi kamagama ke enawo ke okuyiwona achaza angachaza kabanzi. Njengoba ngisho mhlawumbe ukuthi uma ngokuthi nje ukuhlangana. Okay. Ukuhlangana ngokuthi masibumbaneni sibe munye. Ngiyayizwa mfowethu. So Nsizwa kithi njengoba ngifisa ukuthi ngimkhumbuze umlalelo ukuthi sihleli nensizwa, sihleli nendoda amadoda, sihleli neciko lana INYATHI. Suka madoda, uhlelo izwi elamaciko. Elami igama ngingumr Friday. Mfowethu lalela ke baba, wahlangana naleli qembu nasenihlukana yini pho? Kwenzakalani? Bhuti omdala, leli qembu lingikhulise kakhulu. Likhulise kakhulu mfowethu. Kakhulu ngoba ukufika kwami kulona ngifike kwenza audition ama-audition ayenziwe ubabuThemba Njilo le i-Pride of Africa. Right. So ngithi uma ngifika ke kuyona ulaka nami ngezinto eziningi ukuthi ngigcine sengikwazile ukuthi kubona futhi unyaka ka-2023 June ngaya ezweni laphesheya okuyiSouth Istanbul la esafike senza khona ke izibukwayo 2023 ngoJune. Nezwi nasetheki mfowethu.
niyokwenzani laphana nini? Ithinto yakhona niyokwenzani lapha ezweni laseTurkey? So uhlelo lwaseTurkey Right. Bona-ke nje i-cultural exchange okusho ukuthi ne-competition yayikhona laphayana esafike thina sabuya no-number 1 Hayibo. Solo performance enye omunye umbhemu engamdedela nje ngathi cha mfowethu ngicela ukuthi ungene esikhaleni sami ngoba ngiyabona ukuthi no iyashisa insimbi la. Mfowethu. Ngeke abantu abafana abenza lento oyenza impela so sathina sesibuye no-number 1 kwisolo performance. Solo performance. So laphana eTurkey nanifike naqhathwa nezinqaqa zaseTurkey. Ithinto yakhona noma mhlambe abantu vele njengoba nani qhamuka la eSouth Africa, right? iTurkey ithinto yakhona ingaphandle eSouth Africa noma ikhona ngaphakathi? No, iTurkey izwe laphesheya. Izwe laphesheya, right? Izwe laphesheya. Ukuthi-ke nakhona hayi ukuthi mhlampe kwakuye abantu bakulelo lizwe kuphela, kwakuhlangene abantu abaningi, ama-Indonesia, ama-Chinese, izizwe, ama-country nje awu-27, mina angaphezulu kwa-27, but isa-compete nawo thina ayi-27. Suka madoda. Nase niphuma no-position 1 mfowethu. Sathatha lona ifesi sathi nje cha ngibuyele ekhaya. Nathi-ke nje mina nje njengenyathi engaphinda futhi nokuya isiginci kwathiwa no mfana thatha nasi isiginci abasaziyo-ke basazi ngo-Enzo nkosi yami. Hayi mfowethu no yazi udeserve ihlombe, udeserve izandla, nathatha iflege lase-South Africa nayo liphakamisa. Nafika lapha nangadlala, nafike nenza into enihlezi niyenza la. Nafika nangaba nendaba ukuthi siqhathwe nama-countries amangake nathi bazosikhombisa sizokwenza into yethu lathina esiyaziyo. Nawina naphuma kanjalo wensizwa kithi uke wabalula igama likaThemba Njilo. uThemba Njilo naye kusho ukuthi ungaphansi kwale group othi ikusize kakhulu. Yebo mfethu ungaphansi kwayo ngoba kahle kahle igroup le ephethwe uyena elekelela uyena into eziningi nakhona size siya lapho kwaba umbono nje owasiphakamisa kakhulu mfethu. Suka madoda ngizwa kahle insizwa kithi, ngizwa kahle ndoda yamadoda. Baba asibuyelelana ke ndoda. Mfowethu indoda. Lalela ke baba singene njengamanje kwindaba yomculo wakho. So mfowethu uthe mawusukhiphile le ngoma yokuqala. Emva lapho ke kule ngoma yokuqala kwenzakaleni kwiNyathi? Yini elandelile mfowethu? Yini elandelile baba? Ngithoma sengenzile ke le ngoma ngokuba nama performance ke indawo ebengivela kakhulu kuyona ngalesa sikhathi bekuyise esikoleni sami ebengifunda kusona izamazulu esikembali khona lapha eMaritzburg. Ngaqala ke kwaze kwakhomba ke manje ukuthi kahle sebeyangikhomba nabo sichaphela ukuthi faka manje izingoma. Ke kukhona nje mhlambe osenzela kona ngalaleleka ngoba nakho la siyalaleleni futhi siyacula. Sisacela ukuthi mhlambe usenzele noma ilontunjana noma iEP. So mfowethu ngaleso sikhathi usesikoleni i-high school leyo mfowethu? Ngaleso sikhathi ngike high school. Hayibo wenza liphi ibanga baba? Bengenza ugrade 10 ngaleso sikhathi. Base becela iEP njengamanje abantu mfowethu. Suka madoda angizake ngizwe. Ngokuhamba kwesikhathi ke nokuthi izinto ezingenzeki ngendlela esifisa ngayo. Ngahamba ngarecorda ke e-studio engangisebenzisa ngalesa sikhathi. Noma ngirecorda ke e-studio kwakhomba ukuthi kuba nezingqinamba eziningi ke phela suphume ngaleso sikhathi bengasadinga ukuthi kufanele ukuthi umculo abantu bawuzwe ngami kuphela, bekufanele ukuthi mhlambe kube khona indlela ukuthi bazowuthola kanjani.
okwaba into engagcina ngirekhodile but umsebenzi wagcina ungakwazanga ukuthi uphume ngenxa yengqinamba yezithisa. So umsebenzi wagcina lo ocelwa abantu wakwazi ukwenza kodwa wona. Yebo ngakwazi nje ukwenza wonke waphelela. So ngizwa kahle baba. So kwenzakalani ngalo msebenzi namanje awukaze waphuma? Awukaze waphuma mfethu kodwa ke kuthe ngonyaka ka-2020 la engikwazile ukuthi ngidedele khona nje iP yami 2022 isihloko sakhona ebekade sithi uze ungikhumbule iP nengoma engaki baba? Beyinengoma ezu-6 awusiphe nje uthola ingoma ungqongqoshe uhamba noba ngqongqoshe angizwa kapota uhamba noba ngqongqoshe usebenze noba ngqongqoshe kule ngoma ethi ngqongqoshe abantu engisebenze nabo sisebenze nje sibabili. Okay. Sibabili imina no-producer wami umqhelemane Hello Record URX okuyena-ke ongidlalela insimbi udlala ubass guitar ngidlalela ama-drums then inyathi mesiyazibambela-ke esigincini nawe-kick. Angakuphazamisi ubusasipha i-track list mfowethu. Lapha kunengoma oyitholayo ethi inyathi idlulisa amazwi enduduzo. Bese kuba khona ingoma ethi uzungikhumbule. Khona ingoma ethi bayatatazela. Benengoma ethi ikhehla. Bese sizoba nengoma ethi Amanda Mapena. Bese sizoba nengoma ethi Deputy Minister of Transport. Suka madoda kulezi ngoma lezi ke ze-EP yakho yipi othi yabona le Mr Friday yabona ungalalela le hayi dad zonke uyobusuyilalela ngenxa yale ngoma yipho iphakamisayo yiphi lothi ugadla ngayo kuleya EP yakho? Bhuti omdala ingoma engeke ngiyibone kuzona zonke lezi ngoma kunengoma ethi Umbali Fraser la ngisuke ngikhuluma ngo deputy of education right noma nje umsebenzi abawenzayo kukhona nje la esike izingane zala KZN zafasa kakhulu kuyilale khona so ngiyengibona ukuthi noma ke ngifika ke ezikoleni ngibakhumbuza ukuthi cha ingane zabethu siyabonga kakhulu umsebenzi enwenzile siyacela ukuthi niqhubeke iyona ngoma engiyeke ngithi mase ngiyifakile ngizwe ukuthi cha nona kubona abangani bami laba iyavuka lento kubona insizwa kithi. No ngizwa kahle insizwa kithi ngizwa kahle Nyathi so madoda uhlelo izwi LAMACIKO uhleli no Mr Friday babantu ngicela ungalinge ucabanga ukunyakaza ukubheka eceleni sisahleli nayo iNyathi umculi kaMaskadi suka madoda mfowethu le EP yakho iphume ngo-2022 emva kwale EP ube usuthi ake ngithi ukuthula kancane ke ngibukele ukuthi kuzokwenzakalani noma mhlambe ukhona omunye umsebenzi owunikeza abantu? Mfethu ngike ngathi ke ukuba nesikhashana nje kancane ngoba bengifuna ukubona ukuthi since ngaphazamiseka ngaleya EP ebengithi ngiyayenza koqala sengithi ake ngihloleke le yesibili ukuthi ngabe kukhona yini okwenzakalayo nginikeze nje isikhashana esincane ebese nginezile ke isikhashana ngabona ukuthi cha no ngempela kukhona okwenzakalayo bese ngithatha isinqumo ukuthi njengoba sikunyaka 2024 ngoJuni ngiphinde futhi ngidedele enye iEP. Okay okusho ukuthi 2023 akwenzeka ngalutho but this year kune EP ezoba khona. Yebo kune EP ezoba khona mfowethu and engikholwa ukuthi abantu bazoyijabulela kakhulu ngoba konakele mfowethu hayi mfowethu usho kanjani ukuthi konakele ingakaphumi EP ufuna ukuthini kuthina kahle ithini into yakho mfowethu? Mfowethu ngiyengibone phela ukuphawula kwabantu right ngoba kufanele ukuthi abantu sibadedele mfowethu
ukuthi kube ibona abaphawula ngomsebenzi nathi singawubona thina umsebenzi esiwenzayo kodwa ke abantu badinga ukuthi babe nezwe emsebenzini esiwenzayo ila sibona ukuthi kahle kahle ilapho la okufanele siye ngakhona. Mfowethu ngikhumbuze baba ngazi noma usukubaluleleni ukuthi iEP yakho yango2024 izophuma nini kanjani and then mfowethu awusitshele ukuthi laphana uyibophele kanjani mhlambe usuhlelile ukuthi ingoma zingaki noma wakahleli obani ozosebenza nabo lapha. Insizwa engizosebenza nazo mangaqala nje ngazo la kunensizwa ekuthiwa uShemula umfo kaMngadi umfana osamncane engimhlonipha kakhulu ngomsebenzi wakhe so ngizomlanda abe khona ngiphinde futhi abe khona umqhelemane uproducer wami bese ngiphinda ke futhi ngilande nelinye lamaciko elingaculi uMaskadi engicabanga ukuthi usonye kuyoba khona kule EP ukuthi ngoJuni ilathi bese sibona khona ukuthi cha ngempela kuyenzeka isiphuma. Okay usho ukuthi izophuma ngoJuni le EP. Yebo. Umsebenzi wakho mfowethu ithinto yakho usuyazi ukuthi mhlambe lo ngoJuni no abanye bethi hayi no ngiphuphile ukuthi lo msebenzi wami ngoJuni kumele ngobize ngithini selikhona mhlambe isihloko se-EP ithinto yakho. Ihloko se-EP sikhona ngizocela nje ukuthi ngisisho right ihloko se-EP wasanaso baba wasanaso nsizwa ihloko se-EP sisihlalo sebhayisekile okuyilana ke engizobe ngichaza kabanzi engeke ngichaze manje ukuthi ihlalo sebhayisekile kodwa engicela ukuthi mzwana sekufika isikhathi sokuthi abantu basilalele ukuthi ngikhuluma ngani mangikhuluma ngesihlalo sebhayisekile bayokwazi ukuthi ba-understand ngendlela okufanele ukuthi ba-understand ngayo. Isihlalo sebhayisekile. Isihlalo sebhayisekile. Suka madoda angisakwazi ngisho nanokulinda nsizwa kithi hayi suka madoda siboshele kakhulu so ngoJuni isihlalo sebhayisekile isihloko se-EP yakho leso mfowethu. Isihloko se-EP nje bhuti iyona eyobe nje ihleli phezulu. So ngale komculo ngale kwale EP mhlambe 2024 kukhona okunyungu ngale okuthinta umculo wakho mhlambe ufuna ukuthi abantu bakwazi kuyinhlelo zakho nazo ithinto yakho mfowethu. Mhlambe nje bhuti omdala engizocela nje ukuthi mhlambe abantu baqhubeke ngokungipha support. Baqhubeke support. Yebo ningi bethi umsebenzi esizoba nayo ke kulo nyaka endaweni eziningi sizoqhamuka sihamba nabantu abahlukene ngoba ajwayele ukuthi cha no asebenze neNyathi engabala uFlame Funerals Thembanjilo Foundation bese kuzoba amabhube samhlophe uFightOmet so nje iNyathi bazokwazi ukuthi bayithole endaweni eziningi izinhlelo zikhona ke izinhlelo zikhona zokuthi sifike kulezo ndawo sokwazi ukuthi siye kuzona kulonyaka lo. Suka madoda ziningi inhlelo uzosiyela nje ukuthi abantu ngoba phela kubalekile maziningi inhlelo awukwazi ukuthi ezinje manje ukukhulume ngazo okuzobaleka kumlaleli ukuthi akulandele kodwa ke uzoyenza leyo uma sesiphetha indaba yethu ensizwa yakithi baba. No mfowethu ngizwa kahle ndoda yamadoda baba ngicela nje mhlawumbe ukunika ithuba lokuthi kumuntu osathi mina ngiyaqala njengamanje umculo noma umuntu osendimeni yezobuciko ungathini kuyena mhlambe obonayo ukuthi hayi futhi ngiyofika nje lapha mhlambe obuye abe nokuthi alahlekelwe ilelo thembana ungathini kulo muntu osaqala indima yomculo noma ngasithola imuphi umculo noma ngathiwa mhlambe imuphi umuntu osendimeni yezobuciko. Nje mina engakubalula kakhulu okuyinto ehamba kakhulu ibalekile respect inhlonipho ngoba sisebenza ngabantu kubaleka ukuthi sibahloniphe
ungagcini ngokuhlonipha abantu mase uyihlonipha nawe. Uhloniphe nawe baba. Uqale kahle, uqhube kahle, uqede kahle. Bese ke uthi kuwena ungapheli amandla. Amandla yiloko engingakusho ukuze abantu bakwazi ukuthi nabo bakwazi ukuthi baqhubeke nomsebenzi abafisa ukuthi baqhubeke nawo. So ilawo mazwi nje engingawasho ukuthi kubalekile ukuthi ube ne-respect, uyazi into yakho, ukholelwe futhi entweni oyenzayo, konke kuyokwenzeka. Ukholelwe entweni oyenzayo, ukholelwe kwikhono lakho, ukholelwe kwithalente lakho, ngoba mawuhlulwe yilokho okusho ukuthi into yakho ifana nento engekho. Nsizwa kithi ngifisa ukwazi baba ukuthi mhlambe inyathi angiyazi ukuthi mfowethu nawe njengamanje awukakafiki ukuthi ngifuna ukufika khona. Mhlambe iziphi izifiso zakho noma ilaphi ongathi uyafisa ukuthi mhlambe la ngempela kube khona umuntu ozongibamba isandla angilekelele, sizwile support ukuthi kubantu uyafisa ukuthi bakusupport kakhulu, bathenge umculo wakho, ngoba masikhuluma ngomuntu osendimeni ezomculo isupport osuke ifuna ukuthi thina njengabantu njengabalandeli kumele siphuthume siyongena kwizitolo za online siwuthenge umculo wenu. Mhlambe ilaphi inyathi ongathi la yazi mangalekeleleka la izinto zami zingenzeka madoda? Ukulekeleleke bengikufisa, ngiyafisa nje ukuthi kube khona abantu abakeduze kwami esokwazi ukuthi sisebenzisane nabo ngokweqiniso, ngokomsebenzi engikwenzayo. Okuyinto-ke leyo engandile esikhathini samanje. Asifiso sami nje ukuthi abantu abasondele eduze kwami kube abantu abaze ngomsebenzi, yebo into kanjalo mfowethu. So madoda, uhlelo izwi elamaciko, igama inyathi, umculi kaMaskadi. Mina ke ngingu-Mr. Friday wabantu. Uyalazi nje udaba ngizokukhumbuza kakhulu, ngithanda ukukhuluma kakhulu. Kulolu hlelo suke sikupha izingxoxo ezikhethekile namaciko asuke ekhethekile. So madoda siphinde sikuphe nezindaba zamaciko. Nsizwa kithi asikudedele nyathi, asikudedele ndoda madoda, asikudedele ciko lethu elihloniphekile. Kodwa ngaphambi kwalokho mfethu, abantu njengamanje sebefisa ukwazi ukuthi kahle kahle ubani unyathi. Ngiyababona nosisi bangathi sebefuna ukubona ukuthi lensizwa lena kwenzakalani. Siphe mfethu izinkundla zakho zokuxhumana, utholakala kanjani? Ukuthi awunankinga nenombolo, shiya nenombolo baba. Bethu indlela engitholakala ngayo, inyathi ekwazi ukuthi itholakale lapha ku Facebook. Ufike lapha ku Facebook uthi inyathi artist. Ufike lapha ku Facebook uthi inyathi artist. Lapha ku TikTok ufike uthi inyathi mase ufaka o ekugcineni isho ukuthi inyathi o. Bese kuthi lapha ku YouTube inyathi SA. Mase kuthi lapha ku Instagram nakhona futhi inyathi SA. Mase kuthi ke inombolo engitholakala kuyona 0792282953 0792282953. So madoda, nsizwa kithi asithathe ithuba sithi siyabonga baba. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga nje mfowethu nesikhathi onginikeze sona. Ngiyahlonipha kakhulu umsebenzi wakho owenzayo. Ngiphinde futhi ngibongeke nje nabalaleli emakhaya. Mase ngiphinde nje ngithi ngiyabonga ukugcina siziphathe kahle. Siyabonga kakhulu. Siyabonga baba. Siyabonga.